Hawu bheka okuhle. Ngiyaxolisa kwakuyiphutha ukuhlukana nawe ngicela sibuyelane. Ngathi mina iphutha. Walenza mhlawushiya mina ngoba ngingenalutho wakhohlwa. Ukuthi nalo yakuyena lokho anakuke wangaba nakho. Okusobala nami lokho enginakho ngisazoba nakho ngakutshela. Ukuthi izinto ezinhle ziyalindwa wathi uyalingwa. Wena umfuna umfana ozamayo ufuna indoda eyenzayo ngakunenga. Ngaze ngaguqa ngikukhuza bakunela. Njengebungulu namhlanje uyagula. Angithi wena uyigibela itaxi. Kuma GTIs uhlezi ungaphambili. Namhlanje nama STIs go line emtholampilo uhlezi ungaphambili. Namhlanje nama STIs emtholampilo go line uhlezi ungaphambili. Okungixakayo esikoleni ngoba ukufika uphuma phambili into awuyazi nje umphambili buka namanje into awuyazi umphambili buka namanje umiphambili online bakasasa uyazibona ukuthi awunakusasa wakholiswa abangani abagvisa kimi bekuvusela ubumnandi walibala nawe uvusikile wakhohlwa ukuthi abangani uphila nabo awuphili ngabo wakhetha ukuphika nabo iphutha walenza mhlawujunyelwe enyuvesi ngenhloso yokubuya nejazi wabuya nesisi wokufakaza ebusuka ukazi ukufaka ijazi walenza walenza mhlawushiya mina ngoba ngenalutho wafuna abanotho bakushiya notho namhlanje uphila ngotho cha ungizwe iphutha walenza mhlawushiya mina ngoba ngenamali wafuna abanemali bakushiya ne-HIV namhlanje uphila ngama-ARVs sangibona kunomehluko phakathi komkhumbi nesikebhe ngicela uyilalelisise kahle kunomehluko phakathi komkhumbi nesikebhe isikebhe siyagijima kodwa sifike phesheya kolwandle umkhumbi uhamba kancane kodwa ugabe ngokuthi uzufike phesheya kolwandle baningi abangena emjolweni ngespeed namanje abakafika emshadweni iningi elaphulelwe izingane emafletini namhlanje lesikhulise emjondweni abanye bathola igciwane belandwa ngamapholo namhlanje treatment bayilanda ngeenyawo impilo-ke ayimfuni umuntu ogijima fast lane uma banganayo direction bantu besimame ukuqonywa kwabantu besilisa uhlengekela izinto ezilula nasefayipeni indazi yishumi isitobhi silinde umyelo yedwa niyahlulela nibabile bethene kodwa kuzofanele abangesaba isozonesozobeka koze ube yini ukuthi isakazo zengodlela isabafana bayafana abafana bayafana wayibona njalo ukuthi siyafana thina sizwa ngani mhlawumbe kuba nisizamanga sonke ngaba nikwazi lokho mhlawumbe kuba nisizamanga sonke ngaba nikwazi lokho nikijimela ukusiza ngezinja nje niyakhohlwa wasekuqaleni thina sasingazi lutho ufakazi walokhu u-Eva ngoba uyena wadlisa u-Adamu isiharam senkosi emdlisa isithelo yena ninake thina nidlisa intando ngokuthanda luphela kabuhlungu lusemnandi usalukhipha esikanandi naninjalo nisiteka kakhulu uma sisanemali uma iphela liphela ngayizinselo nibiza thina ngezinja kodwa ninenikokothi ehambayo manje lokangeni basingatholi ikongo sayini contract sohlukaniswa ukufa makuphela imali niyaresign kungakafika ukufa inkinga ninadlala ukusa okuphatha kabi ninikela ngemzimba yenu nanifuna ukuthandeka nisibele ukusa namashiya manifuna ukuthembeka njalo ukuthi umzimba uyithola umqede iyakuba ngasho lutho ngabe nawe umzimba ngufanisa nemboni manje imoto iyakwazi usebenzisa uma isiya wake washo ukuthi umuntu osokolo umzimba ufana nezingoma zejeriko uma ungaphezulu akuyadiliwe